Susie Kasim is a woman of substance, and I always adore her thought processes. She once said, and I open quote, "Doubt kills more dreams than failure ever will," I close quotes. In my mind, she is saying everyone needs to develop a backbone as opposed to a wishbone. I'm thinking there are many smart people in this world, but they do not have anything to show for their smartness. I'm thinking they are stagnant because they doubt themselves. So, ladies and gentlemen, and my lovely students, it is better to fumble and stumble instead of dying a silent death. Sanibonani balingani mabhungu na matshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa kudela owaziyo. Lo mbhalo ubhalwe nguMaphumulo BP. Kunomehluko okhona phakathi kwemibhalo yobuciko yomithathu, phakathi kwenovel, komdlalo kanye nezinkondlo. Umbhali womdlalo wethula indaba yakhe esebenzisa okulandelayo: imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ake ngiyibonise-ke leyo miyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Okubalulekile okufanele ukwazi lokhu, itholakala emdlalweni kuphela. Ayikho imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela enovelini, futhi ayikho enkondlweni. Ngizofunda la ekhasini le-13 lifundeka ngalolu hlobo. Inkundla yokuqala, isigcawu sokuqala. Emini ngaphansi kukaVulandi wendlu yakhe engunombolo 1985 elokishini lakwaChappies, umdaluli Memela uhlezi esihlalweni uqhatha umunyu. Lokhu engiqeda ukukufunda kubhalwe ngefonti ehlukile futhi kwafakwa kubakaki ngendlela elula ongeke uthi uma uphendula umbuzo uphendule ngayo. Iyini imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela? Sengiyaphendula-ke manje. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela ngamagama abhalwe ngefonti ehlukile futhi afakwa kubakaki. Wemfundi, abafundi abasashaywa, kodwa ngiyokushaya uma ngabe uyophendula usho kanjalo. Ungaphendula kanjani-ke umbuzo? Ngenzeka umbuzo omfushane akukhathalekile, kungawumbuzo omude akukhathalekile. Kufanele uphendule ngalolu hlobo uthi, imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela yethula isizinda. Sonke siyazi isizinda sithinta okuthathu: indawo, isimo senhlalo kanye nesikhathi. Ake siboneke. Indawo.
KukwaMdaluli, elokishini lakwaChepisi. Okwesibili, uMdaluli uhlezi kuvulandi wendlu nalokho yindawo. Isikhathi esamanje sitshelwa yini? Sitshelwa amagama abhaliwe alandelayo athi uVulandi, inombolo 1985, elokishini, esihlalweni. Ake sikhulume ngesimo senhlalo. Asisihle umbhali usebenzise lawa magama wathi uMdaluli uqhatha umunyu. Okwesibili, umbhali angethula indaba yakhe esebenzisa inkulumo kayedwana noma esebenzisa inkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali. Ake ngiphinde ngifunde ekhasini le-13 lapho uMdaluli ekhuluma yedwa, sibone inkulumo kayedwana. Angizufunda lonke leli khasi, ngizofunda kuphela ingxenye yokuqala. uMdaluli, sivule abakaki, ukhuluma yedwa, sivale abakaki. Nginovalo ngiyathuthumela, ngibona sengathi lizophendula maqedane lisibekele ngesinamandla isiphepho esizobe sishilingana siliqhamukisa enyakatho. Ngizocela ukuma lapho. Ngibonile imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela ifakwe kubakaki yaphinde yabhalwa ngefonti eyehlukile. Kulokhu-ke manje yethula isimo senhlalo. Lamagama athi ukhuluma yedwa ethula isimo senhlalo. Uma ngabe ukhuluma wedwa kusuke ake ngibe kanjalo, kunento ekukhathazayo. Isibonelo senkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali siyasithola laphayana ekhasini le-15. Ngingeke ngalifunda lonke, ngizofunda nje ingxenyana kuphela. Umbhebhezeli, sivule abakaki, ngokumangala esemenqakela phezulu ngenkulumo, sivale abakaki. Hayibo, kahle wena, kanti namanje usakholelwa emaphusheni? Wagcina nini nje ukuchatha nokuphalaza ukhiphe inyongo? uMdaluli, sivule abakaki, ngezwi eliphakeme, sivale abakaki. Musa ukungihlala emadevini mngane, bengiseza nayo indaba. Kuchaza ukuthini ukuthi umbhali wethula indaba yakhe ngenkulumo kayedwana noma ngenkulumo mpendulwano? Kuchaza ukuthi le ndaba uMaphumulo BP uyisusele ekhanda, kodwa-ke wase ezikhandela yena abadlali noma abalingiswa. Wabafunza lamagama. Thina mangabe sifunda sizwa ngathi kukhuluma umbhebhezeli, sizwa ngathi kukhuluma uMdaluli, kanti uyena qobo lwakhe uMaphumulo osixoxela le ndaba. Ake ngenze nje into elula. Uke waya yini edolobheni wahlangana noMdaluli? Wahlangana noMbhebhezeli? Wahlangana noHeshane? Cha. Ngakho-ke le yindaba
kaMaphumulo asixoxela yona ayisusele ekhanda lakhe. Yingakho siye simbize ngokuthi ungumlandi ngoba nguyena oxoxa le ndaba. Kodwa-ke manje ngoba yena uxoxa le ndaba esebenzisa abadlali, sithi ungumlandi wesibili. Ake sifinqe sithena uBP ungumlandi, sathi ungumlandi wesibili. Sathi uBP wethula indaba yakhe ngezindlela ezimbili. Okokuqala, ngokusebenzisa imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Okwesibili, ngokusebenzisa inkulumo kayedwana noma inkulumo mpendulwano. Kanti kwenzekani-ke enovelini? Umbhali wenoveli usebenzisa ulimi lwe-prose aphinde asebenzise nesu lokuchaza. Ngicela ukuthi ngingachazi kabanzi, kuzothi mangabe sesifunda ukunjalo-ke bese ngichaza. Kuzothi mase sifunda ube ngithi lizokuna bese ngichaza. Umbhali wenkondlo, ngizothatha nje inkondlo ethi Thumela uZamcolo Nkosi ebhalwe nguMsimang mangabe ngingalenzi iphutha BT. Anguphethe la lo mbhalo wobuciko. Yena simbiza ngokuthi uyimbongi, abanye baye bathi uyinyosi. Indaba yakhe uyethula ngemigqa kanye nangamabinza. Umehluko wesibili enovelini, emdlalweni nasezinkondlweni ukhona. Yilokhu esithi kuyisivinini. Isivinini sitholakala emdlalweni kuphela. Sisibona ngani? Sisibona ngenani labadlali. Okokuqala lokho. Okwesibili, sisibona ngezinto eziphathekayo. Uma ngabe sikhuluma ngesivinini, sisuke sibheka ukuthi lo mdlalo ungadlaleka yini enkundleni yokudlalela, ungadlaleka yini esiteji. Uma ngabe ungadlaleka, bese sithi isivinini salowo mdlalo siyashesha. Uma ngabe ungeke wadlaleka, siye sithi isivinini salowo mdlalo siyanensa. Uma ngabe abadlali bebaningi kakhulu, impela bangagibela kanjani abadlali esiteji? Sikhuluma ngabadlali abangu-200. Ake sibekise nje imidlalo ekhuluma ngomlando ayivamile ukuthi idlaleke estage. Uma kuthiwa ibutho, wey'ngane zami, wethisha ake sikhumbuzaneni. Phela ibutho sisuke singakhulumi nje ngedlanzana labantu. Sisuke sikhulunywa ukuthi kubuthwe izinsizwa mhlambe kusukela ngo-1987 kwaze kwashaya u-1997. Lelo butho lelo lanikezwa igama elithize. Kwaphindwe kwathiwa ngo-1998 kwabuthwa izinsizwa kwaze kwafika ngo-2008. Kwaphinde kwabuthwa elinye ibutho kusukela ngo-2009 kwaze kwashaya u-2019. Bangakhi abantu abazalwa kuleyo minyaka leyo? Ngakho-ke uma sithi kwangena ibutho uDlambedu, impela ngeke idlaleke esiteji.
page leyo ncwadi leyo noma lowo mbhalo wobuciko lowo. Yingakho inani labadlali lisemqoka kakhulu. Abadlali kulo mbhalo wobuciko othi kudela owaziyo bayi12 bangu-12. Isivinini salomdlalo siyashesha. Ingakwazi ukulingiseka enkundleni yokudlalela. Uma sikhuluma ngezinto eziphathekayo, sisho izinto esingakwazi ukuzilingisa, zibonakale ukuthi sikhuluma ngani. Uma ngabe umbhalo wobuciko ukhuluma ngocingo, ngingavesane ngibeke isandla endlebeni, nanoma ubani oyisethameli uyakwazi ukubona ukuthi lo muntu uphendula ucingo, ukusho ukuthi ucingo belukhala. Uma ngabe sikhuluma ngemoto, ake sithi umbhalo wobuciko ukhuluma ngezimoto, mhlambe imoto yamaphoyisa uzayeka, sesiyazi-ke manje ukuthi kungakhona umdlali lapha olingisa ukuduma kwemoto. Uma ngabe kukhulunywa ngezibhamu, nakhona siyakwazi ukulingisa ukuduma kwesibhamu. Abanye bakwazi ngisho nokubonisa nangesandla. Siyazi-ke sonke ukuthi kwenziwa kanjani. Inkondlo-ke yona inesigqi. Sithi isigqi senkondlo siyashesha noma siyanensa. Ngiyazi ukuthi abafundi bayazi ukuthi ngikhuluma ngani lapha. Othisha kade bekhuluma ngalezi zinto noma kade bekhuluma ngesigqi ezinkondlweni ezahlukahlukene. Ngicela ukudlula-ke lapho. Ake sifinqe sigoqe. Sithe umdlalo unesivinini. Lona wethu unesivinini esisheshayo ngenxa yenani labadlali kanye nezinto eziphathekayo. Makhathaleni-ke sesifika phakathi nencwadi noma nombhalo wobuciko. Sesizosho-ke manje ukuthi lesivinini ebesishesha phambilini sesiyanensa-ke manje. Siyokhuluma ngakho uma ngabe sesifike khona. Okwanamhlanje ngizoyishiya lapho. Umehluko wesithathu okhona enovelini, emdlalweni kanye nasezinkondlweni yisakhiwo. Isakhiwo somdlalo nesakhiwo senovel siyefana, sikhuluma ngezinto ezifanayo, sikhuluma ngesethulo esithinta umlingiswa osemqoka, isizinda nesisusa sodweshu. Sikhuluma ngomzimba othinta ukubhebhetheka kodweshu kanye nesixakaxaka kanye novuthondaba. Uma sikhuluma ngesiphetho, singakhuluma ngovuthondaba, ngesinye isikhathi ngephola vuthondaba noma ngengwijikhwebu. Kanti uma sikhuluma ngesakhiwo senkondlo, sikhuluma ngesakhiwo sangaphandle esithinta izinto eziyishumi kanye nesakhiwo sangaphakathi esithinta izinto ezinhlanu. Ake sibheke-ke isakhiwo salomdlalo. Ngendlela elula nje, ungeke wayisebenzisa uma uphendula umbuzo. Nguphendula umbuzo uzosho phela ukuthi isakhiwo sithinta okuthathu, usho isethulo, umzimba nesiphetho. Angithi kodwa-ke manje ngendlela elula ukuze sakhe isithombe esithize engqondweni. Sikhuluma ngani uma sikhuluma ngesakhiwo? Sikhuluma ngendaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifike ekupheleni kwayo. Sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi indaba uma iqalisa sisuke sikhuluma ngesethulo. Uma iya phakathi nendawo sisuke sikhuluma ngomzimba. Uma iya ekupheleni
sisuke sikhuluma ngesiphetho. Ngizocela ukuthi ngifundise ngesakhiwana. Ngani? Ngoba akekho umfundi ongasazi isakhiwo salo mdlalo lo esikhuluma ngawo manje. Kungani ngifuna ukufundisa ngesakhiwana? Siwulwazi olusha. Kodwa-ke manje siyini isakhiwana uma ngabe ngizophendula umbuzo? Isakhiwana yindatshana ngaphakathi kwendaba. Lalela-ke mfundi. Lokhu awuzukubhala phansi, lokhu uzenzela wena ukuze ungakhohlwa. Uma sikhuluma ngesakhiwana, kuye kube ngazuthi umbhali usekhohliwe ngomlingiswa osemqoka, ngommeleli noma ngeqhawe lakhe elingumdaluli memela. Abese exoxa ngomunye umlingiswa noma umdlali, umbhali amveze anenkinga abhekene nayo, amveze mhlawumbe kunesisusa sodweshu, kunesizinda, khona yonke into. Kuyenzeka ukuthi konke kuphelele, kuyenzeka futhi ukuthi kungapheleli, ngoba phela lokhu vele yindatshana engaphakathi kwendaba. Okwanamhlanje ngizokuma lapha. Sizothi mase siqalisa-ke ividiyo elandelayo, bese-ke ngixoxa ngesakhiwana kabanzi. Ngicela mfundi nawe thisha ungakhohlwa noma ningakhohlwa ukusubscribe. Sinamashaneli amathathu. Eyokuqala, Grade 12 Intervention. Eyesibili, The Curriculum Breakdown, Grade 10 to 12. Eyesithathu, isiZulu File, The Chat Room. Niyathandwa.